uzongibona manje sengikhuluma mhlambe ngeincwadi ezilugqinsi ezo200 pages bese uthi ey ngiyoqala phi ngihlakaniphile kanti ukuhlakanipha nakhona bethu ipractice bethu uyabo kwenza into again and again and again. Ungaqala nje ngezinto ezincane ungaqala ngayinqolobane iphepha elilodwa 1 page a day uyitshela ukuthi okay yazi ngizokwenza nje ngizoyifundela ipage elilodwa mase ngizwa sengathi ngiyozela ngiyalivala ngizobona kusasa. Ngoba futhi mina fana-ke mina iy'ncwadi nginazo futhi ezingithenga ezinye ngiyithola kubantu yabo ngakhula mina already lithi incwadi ayilahlwa yabo so umuntu olahla incwadi ngiyayithatha ngiyibeke kodwa uthola ukuthi ukuyifunda uma ngathi ngiyaqala ngokufunda ngizela so manje angazi ukuthi mhlawumbe lento ngayenza kanjani futhi ukuthi nami ngigcine sengikwazi ukuyifunda mhlawumbe noma ngiyifunde noma mhlawumbe ngishaye 10 pages a day. Ngoba uma ngithi ngifunda manje vane ngizeli ngiyithole mfethu obanye papa incwadi hayi lo so kanti nalo lela akusile iphutha angizifundile funda futhi nakusasa.